Hey, Setswana se re losologolo ke ditshego. Loko kusho ukuthi noma kufiwe kuyahlekwa. Hayi, bafowethu umphakathi waseMbumbulu ngiyawuvuma. Ngilinathela matsogo. Ngiyanifuma mphakathi waseMbumbulu. Kusho umuzi wechunu, umuzi kaNgizwe Mchunu, lapha eMbumbulu. 53 minutes drive from eDurban. Kodwa esigamekweni kuqala ukufika abantu abasuka eDurban kunomakhelwane. Kwangabonakala omakhelwane nomphakathi wasendaweni mhlambe begijima ngamabhakede belekelela ukucisha umlilo. In 15 minutes umlilo usukile uqala ukushisa lapho uthungela uronda usuke kulo ronda ushe lo ronda. 15 minutes bese kufike uZoso osuka eThekwini. Akela umthakathi usuka kwaNongoma. Fele Emntwini osuka eHadini. Bafike in 15 minutes umlilo uqalile. Bawuthola usavutha ngisho nokuvutha ungakacishi. Umphakathi waseMbumbulu ungakafiki. Halibobo ha. Hayi khona bafowethu. Hayi umdlalo wenu. Hayi niyawukhona bafowethu. Hayi cha no. Hayi niyawushaya umdlalo wenu. Bapho omakhelwane la bazolekelela bacishe umlilo. Kuze kufike kuqala wonke ama-leaders abagijima phambili kwi-march and march kube yibona abafika kuqala in 15 minutes umlilo uqalile. Yabona kulesikhathi esikusona. If your medulla oblongata is not working, hey, yebasayodlala ngawo abantu emhlabeni. Hayi bafowethu. Hayi kunzima kodwa umdlalo wenu hayi niwudlalile.